Uyaphila siswami unjani? Ngiyaphila yazi ngihambe ngibheka imiqasho la and kade ngizulazula and ngikhonjwe la ekhaya kuthiwe izindlu ikhona. Ufike khona impela ikhona imiqasho la ungathanda ukuyibona? Yebo sis, ngingathanda nje ukuyibona yabo njengoba ngiphethe nalezi ikhwama ngingangena kwayimanje. Imaki. Wena uba igama lakhe elami igama Amahle. Igama lami mina ngu-Andiso. Ngisuka nje la kaNongoma. Hawu Mkhaya. Hawu nami ngisuka khona kwaNongoma. Manje awusho usukele kwaNongoma ufuna umqasho la? Yebo ngomusa nje kaNkulunkulu wangihlanganisa nawe. Hayi ngiyathemba ke mkhaya wami ukuthi mina nawe hayi sohlalisana kahle nje. Hawu na kanjani Mkhaya? Sisuka ndawonye phela ngesihlahlani la eThekwini. Mkhaya ukubuza lingakephi i-toilet la? I-toilet ushona ngale kwezindlu ngeke ke mase ufike ngale kwezindlu uzolibona i-toilet na kanjani? Hayi okay mkhaya bengicela sase ngibeka nazi impahla zami ngizothi nje mangibuya mkhaya ebese ngiza kuwena mkhaya angithi uthe ku-1000. Hawu kunjalo impela irent yale ekhaya u-1000 kodwa ungahamba kuye-toilet mina ngizosala ngibe ngikuqondisela. Noma ungasalisa ungenisela nje mkhaya wami ayikho inkinga ngizokhokha nje mase ngibuya angithi uthe 1000. Yebo impela 1000 nje. Ngashiya mkhaya ngizobe ngikuqondisela. Ayilungile mkhaya nazo. Usunesikhathi esingakanani umile la? Hayi khuleka nje baba khuleka ngizifikela manje nje angizwanga lutho nje. Angikubuzanga ukuthi yini oyizwile. Ngithe unesikhathi esingakanani umile la. Kodwa ngoba usufuna ngikubuze, engabe kukhona okuzwile? Yebo. Cha. Wengane yami, wena ngiyaqala ukubona la. Hayi ngisanda ukufika nje baba ngizohlala nje la ekhaya nje. Unesiqiniseko sokuthi ufuna ukuhlala apha? Yebo baba nginesiqiniseko ngiyithandile nje indawo yala ekhaya and yazi mangisuka la ngiyokhokha ngisho irent. Mana uzokhokha lento bathe malini? Hayi bathe 1000. Imali yentaka. Angeke ungavumelane uyabona uma ungashomana nami uyabona sibe ushomi ungathola ngisho i-discount uthole simukhokho 500 uyabona? Hawu kanjani baba? Lalela ngena la wenza ufuna ukukwenza uyabona usukhululekile uzongifica ngale. Hayi okay baba ayikho inkinga hayi. Hayi sengibuyile baba. Uyabona lo umfula wami enguthandayo okuyiwona owangenza ngakhetha le ndawo phela ukuthi ngihlale kuyona. Uyawubona ngoba umuhle kanjani. Ibona phela lapha la ngisebenzela khona ngigeza abantu ngibakhipha amadimoni. Hayi ngiyakuzwa baba uxolo baba ngoba akuwona nje umfula lo umhosha. Ufika nje wena manje usuphikisana nami. Hayi cha baba ngiyaxolisa. Yini ke leya? Umfula baba. Very good. Asidlulele phambili sibone uyabona la uhlala uManzini. Siyahlekisa isitori sakhe. uManzini uyinhlanhlisuthi. Manje nangesabatha phela isabatha elingcwele ubuyaqaleke. Pheme. Hawu. Hayi all right. Bese lapha uhlala ubanele lapha. Akukuningi engizokusho ngaye kodwa ungamqomi. Hawu indaba baba ushadile yini? Lutho cha. Hey yazi baba wonke nje umuntu ongashadile uyi-type yami so nje chill baba nje amaphaphu phansi nje khuleka. Hayi phela nami angishadile uyabona. Hayibo
Hayi, singaqhubeka baba. Uyabona la. Kuhlala inkunzi ezimina ke lana. Uyabona konke idlozi lami gcwele phakathi nezilwane imbala inside. Izilwane. Come on. I2026 bra. Sonke sizinyanga sesisebenza ngakho lokho amaboys. Uyabona kwanawe uyabona muzoxabana nami noma singavumelani. Ngikufake la. Awuphumi. Hayibo, kanjani manje? Oh, uyakhumbula ukuthi mina nawe asikavumelani ukuthi wena uthe mina ngiyona itypes yakho. Konke engizokwenzela yona. Manje. Mkhaya, indaba uthatha isikhathi eside kangaka la. Sorry Mkhaya. Hawu, yini wabuke kuthukile manje kwenzakaleni? Hayi, anginalutho Mkhaya. It's just sengishintshe nje umqondo. Hayi, angisahlali la. Hayibo, kwenzakaleni manje ngitshela khuluma nami Mkhaya. I-Uphi ngizindini.